WhatsApp 072 702 1702 and join the conversation. Siyaxoxa ku 702 and Vibe FM. Your platform, Your voice. Alright, sihlabela phambili ngohlelo ke sithathe yena ke uNtokozo Mkhize naye ke oqhamuka lona ekhaya labafundi. Ntokozo sikubingelele. Ntokozo ngabe ukhona sikubingelele? Ngiyabingelela futhi njani? Siyaphila. Ntokozo mhlawumbe usithatha usibeke. Ube uqale nini mhlawumbe ukuba yingxenye yekhaya labafundi? Ngifike last year la ekhaya labafundi ngilethwa uNkulunkulu uqobo emva kokuba sengiyitholile conviction yokuthi imfundo yalelizwe ayihambisani nemfundo yasembusweni uNkulunkulu. So ngase ngithathe isinqumo ngadela konke nami ngeza lapha ekhaya labafundi ngazofunda ngoJesu Kristu yena yedwa. Mhlawumbe ubufunde esikoleni, mhlawumbe ubuse college, ubuse varsity noma use high school mawapho uba yingxenye yekhaya labafundi? Bengikwi process yoku-applya e-university e-Cape Town lapho bengiyokwenza khona i-computer engineering. Bese sengithathiwe ke ngayithola ne-confirmation letter, ngathola even ne-accommodation khona lapha e-Cape Town e-Bellville. So yonke into nje bisi-finalize sekusele nje ukuthi ngithatha imthwalo wami ngoba ngila eThekwini phela ngihambe ngeKapa. Kwabe uNkulunkulu engenzela umusa kwami wangambulela leli ivangeli lokudela konke. Ngabe sengiyabona ukuthi uma ngiya laphana kahle kahle ngiyozinikela isikhathi sami, ngiyonikela impilo yami kahle kahle kule yanto engiyoyenza kubeni uthe uNkulunkulu asizinikele thina ngokuphelele kuye. So kwakumele ukuba ngikhethe indlela ukuthi ngithatha iphi indlela, ngithatha le ndlela le impumelelo yalelizwe yemfundo yalelizwe noma ngithatha indlela kaNkulunkulu yokuba umfundi kaJesu Kristu. Ngase ngikhethe ukuza lapha ke mfuthu. Mhlawumbe ke okunye ngafisa ukwazi ukuthi ke ngiyathola ukuthi mhlawumbe insizwa mhlawumbe seyincane mawubuka impilo kusukela manje kuyaphambili uzoyiphilisa kanjani ngoba phela la empilweni la emhlabeni ayikho into mhlawumbe yamahala, kufuneka kuthenga izinto, kufuneka kuphila into efana nokudla kanjani. Ngiyathola ukuthi umfundisi ngaphambili ushilo ukuthi ke ni khona agriculture efundisayo ukuthi nizenzele okwenu ukudla lapha. Kodwa kuzona zonke izinto engazitshala nizimisela mhlawumbe nizophila kanjani? So ngokwezwi kaNkulunkulu yonke into esiyenzayo siyenza ngefaith baba. So the just shall live by faith. Usho njalo incwadi lapha kubaHebheru. Ubaba ukwamenshina ukuthi njengoba sila ekhaya labafundi sizofunda sisembusweni kaNkulunkulu. So umbuso kaNkulunkulu unama departments nakhona kuyafundwa. Akufundwa kuphela nje izwi likaNkulunkulu, also kuyafundwa nama basic skills okwazi ukuthi uyiphilise. Sina wonke ama departments la ekhaya labafundi. Kunabazalwane abakwaziyo ukuzithungela nje, abadlala nje ngesidwedwe, badlala ngendwangu bezithungela uNkulunkulu baphile. Kunabazalwane abakwaziyo ukwakha nje building ama structures, kunabazalwane abakwaziyo ukupheka, kunabazalwane beagriculture, kunabazalwane. So maningi ama departments nakhona la inside the kingdom of God. So just because anginayo qualification ngokwe world system yalelizwe, it doesn't mean ukuthi angeke ngikwazi ukuyiphilisa, yabo. So ngiphila ngokukholwa uNkulunkulu ungiphile umqondo wangipha nezandla. So ngizosebenza ngezandla zakhe because iBhayibheli liyasho ukuthi ongasebenzi akangahle. Lithi ongasebenzi akangahle, alisho ukuthi ongaqashiwe akangahle. Umndeni wakho kuphi njengamanje? Usaxhumana nawo ni usewumndeni wakho kuhamba kanjani lapho? Umndeni wami ukhona usekhaya njengamanje eThekwini. Mina ngikwamaphumulo. Yebo, ukuxhumana kuyenzeka from time to time. Yizeke phela ngudelile cause naleli gama lisukudela lisho ukuthi ukulaxaza. Ngiye ngezwe kwamanye ama podcast besho ukuthi hayi uyabalaxaza ngazi ukuthi manje usabafuna usabathanda. Cha, ukubathanda umndeni wakho kodwa ngenxa yomyalo kaJesu lapha kuLuka 14:26 othi uma uthanda uma wakho, ubaba wakho, umndeni wakho nempilo yakho okudlula mina awufanele ukuba umfundi wami. So kwamele ngikhethe ukuthi ngudela umndeni wami ngizofunda lapha ekhaya labafundi ngombuso kaNkulunkulu. And then ukuwabuza ukuthi ifuture yami njengoba sengilana ngiyibuka kanjani. Ifuture yomuntu nomuntu la emhlabeni isezandleni zikaNkulunkulu, whether uyakholwa noma ukholwa. That is why uthola ukuthi kunabantu abafundile abebethembile ukuthi ifuture izoba bright, but sekufela 10 years manje abasebenzi. Asizibuza ngani ithini ifuture labo bantu akade befunda bagraduate 7 or 10 years abasebenzi. How kanti anganithiwe nje education is the key to success? Kwenzakalani manje? Ilapho ubona khona ukuthi kahle kahle ifuture yomuntu isezandleni zikaNkulunkulu. Ntokozo, sibonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Okay, Ntokozo Mkhize ke loyo ke oyingxenye yalo ke ibandla ikhaya labafundi. Sikhuluma nje nabo ngodaba lokuthi ke cha uyayichaza ukuthi akukhona ukuthi mhlawumbe mawuthi ushiye konke wadela umndeni wakho ushuda usabakhulumise bayizitha noma usababoni. Uzama nje ukuveza ukuthi cha
usekhetha indlela ehlukile nendlela akade ephila ngayo ekhaya.